Right, sanibonani silana ke KwaMashu la kwaGiye Hall lapha na kubungazwa khona ke noma ngithi nje kusongwa khona inyanga yabantu besifazane kuyisonto lokugcina ke kuyona August sikhona ke nje so kanti khona ke nezihambeli ezikhona iformer mayor yeTheku umama uZandile Gumede ukhona naye ngaphakathi kanti ke nabo abazalwane bakhona impela cha kuhle kumnandi kudelile kunje yana igama lami ke kuSimanga Nzoyiya ngiqhamuka ngaphansi kwayona eBheniko MTV Multimedia YouTube channel uyasithola uphinde ke ukhohle ungasithola khona live. It's none other than umama uZandile Gumede, umnguni uyeyeye abatshalo. Ngiyabonga kakhulu ngendlela ecula kakhulu ngibona sengathi ngizoyona lena kodwa ngeke ngakusho lokhu uma ngibuka uma wami Jabulo ngithi mangasobese lento sekujabula kakhulu kwebhenkinga uzothi uhlubelwe inhliziyo sithi jabula ngawami kodwa uJehova agcine lo msa wakhe bangibona usiswa omncane lapha yakezothi ngithatha ekhaya uyasihleka ukhulu umsebenzi owenziwe mamhlophe semncane kodwa wenzeka into ethi ungasilayithi isibani usifake ngaphansi kwetafula namhlanje sifunde okuningi ukuthi akudli ukuthi uyozube yimeya uze bememba ePhalamende uzobe sekomidini uze wenze izinto kodwa uwena nje umama wenkonzo ingakho ngihlabelana nomhlabeleli emqale ngayo uyozenza izinto ezibonakala siyababongela omama nobaba bonke abathole usizo ngaka uyithashile inhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nabandayini bazothi bephuma ivini iplate lokudla into okuxakekile uphinde ngaphandle isitha sale dibano yabantu besifazane sizothi yini engayenza ukuthi kuthiwe uMahlongwa nebandla lakhe ibona abantu omthile kwenza 1 no 2 no 3 no 4 owakho ntombazana ukuthi uqine okwethu ukuthi sikukhulekise ukuze baqhubeke abantu bakaJehova bathole ukulekeleleka ngoba uma lo mhlaba
Inkosi ithembe Musa ngiyabonga. Ngilapha KwaMashu ngokuhlala ngokukhonza ngikhonza eMedian. Isibongo ukuzalwa kwami wakahadebe. Ngishadile kwaMeyiwa. Yebo ngibizwa uMamhlongwa. Yebo. Uphathe kanjani inkonzo kusukela iqala iziyophela uphathe kanjani? Oh, Nkosi yami
ngendlela engijabule ngayo. Ngeke ngiqede. Ngesingamngcono bekuthiwa nje kuyoze kuse. Yebo. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ungayithokozela mhlawumbe ukuthi iqhubeke unyaka Nyaka mntaka baba nyaka ingapheli siyakheka khona la sivuseleleka khona. Mina sinika umdlandla kakhulu. Kumamngcobo mina ebandla lese-COVID ezimnqeni eGalile kuyenzeka eka-Elewon last day yebo. kanjani kumnandi kuya ngokuba khona ngenkonzo noma mhlawumbe Iya ngokuqhubekela iya phambili hayi inhle kakhulu. Iyaphakama impela. Yebo. Uyafisa nje ukuthi le nkonzo ihlale ikhona ngasonke isikhathi noma mhlawumbe hayi besafanele libe khona. Siyafanele iqhubeke phambili le nkonzo inhle kakhulu. Abantu bayithokozela le nkonzo. Ngoba le nkonzo engathi ihlelo umama wasesikoveni ngabe uhlobene nalo mama wasesikoveni. Uyindodakazi yami ngiyamzala. Iyakuhlebela nje indodakazi ukuthi isazoyenza le nkonzo noma isezukuyenza. Sazoyenza yaqhubeka. Yebo. Ngibone kunezipho lana ezikhona esitholakalayo kule nkonzo zimi kanjani ithatha phi indodakazi? Uyizamile impela bambe ngqongoze eminyango ngeminyango ephaphatha abahluphekile. Ngiyayibongela nami kulo msebenzi omkhulu owenza ophindile ngiyabonga kakhulu isisame ngizala ngibonga kakhulu. Ubonga thina ke sabaka Benico MTV. Ngiyabonga baba kakhulu.